Yes, Lord. Yes, Lord. Asiphinde simshayele izandla. Fodela sambazana necela simshayele ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bazalwane siyabingelela egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Ngiyacela nje uthatha lethuba ngibingelele bonke omama inyanga yabo iyaphela masinyane. Omama neyintombi egameni lenkosi ake nibashayele izandla omama neyintombi. Lincane bazalwane ihlombelelo for omama bethu no sisi bethu. Asibashayele ihlombe elikhulu egameni lenkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Sibingelele bonke obaba inhloko zamakhaya neinsizwa egameni lenkosi nabo ngicela sibaphe isandla esikhulu baba bethu egameni lenkosi. Siyabingelela abahlabeleli abadumisi bethu abashayi bogubhu abasenzela umsindo abemedia lapha emumva ama-ushers wethu neprotocol nabo futhi ngokunjalo ngicela sibashayele elikhulu ihlombe. Amen. Ngokhethekile siyabingelela bonke abefundisi icaka zikaThixo abagcotshwa bakaSomandla abaphathi bemfihlakalo sifundisikazi omama umfundisi ngicela bazanishaya ucobo izandla enkulu. Hallelujah. Ababukeli bethu basibukele emakhaya ngicela sibaphe ihlombe egameni lenkosi yethu Jesu. Nabasibukele emakhaya ngicela bashayele izandla thina esilapha enkonzweni. Amen. Siyambonga kakhulu bangcwele uNkulunkulu ungakahlali phansi. Cela ubingelele abantu ababili abathathu sobona makhelwane maye wenze kahle wabakhona uxome nje into oyibonayo enhle makhelwane uthi ayinhle ingubo yakho sasihle isigqoko sakho yayinhle hairstyle yakho sazinhle icathulo zakho sasihle isiketi sakho lalihle ibhantshi lakho yabona nje uxome nje into oyibonayo enhle. Lakho-ke sibingelelane. Glory to Jesus. Yayinhleke lento engiyibona endlini khona mamila ngazi noma bakhulumisane nomakhelwane na ngoba iba khona leyo nkinga yokungakhulumisani nomakhelwane. Hallelujah. Ake siphinde bazalwane simshayele ihlombe elikhulu uThixo wethu. Praise the Lord. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu. Nkosi yami siyabonga kakhulu umfundisi uNgomezulu neza kwakhe usisi wami uSikoni. Ake nibazame bazalwane Nkosi yami nibashayele izandla. Angikho convinced. Ngisacela angazi noma ningizwanga ngithe mina umfundisi uMngomezulu neza kwakhe isikoni usisi wami cela ngibaphe ihlombe. Akho nganizwa ke manje leadership yethu baba uNhlanzi egameni lenkosi yethu Jesu nomphama nomfundisi umphama ngitshelile ngathi umphama le ngiyamcoba manje lo ngiyamcoba nje umphama uzoshumayela manje. Mshaleni izandla umfundisi umphamali. Benoma nomama nyamtho noma umfundisi umphamali mshaleni izandla. Ngiyabagcoba manje. Bazalwane ngalesikhathi ngiyazi ukuthi ke umfundisi usuke seyikhipha siphuma inkonzo. Ngizocela nje inkosi yami ngibekezelele kancane nje egameni lenkosi yethu Jesu kodwa nama ngizothatha isikhathi eside. Ngicela bazalwane ngeshayela uNkulunkulu izandla ngenkonzo ya Friday. Ayisuka Friday kuthungu loholo abebakhona ake niqhwabele uThixo isandla esikhulu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anibusise. Saturday konakele Saturday bazalwane siye eThekwini. Ake ngibona abantu abayayo kwinkonzo yomama iconference abathi nje baba uyosibona khona eThekwini. Ake nibashayele izandla ake lilise kakhulu bo.
awuthinta umakhelwane bengaphakamisile uthi ayibomake kanti wena wenze njani uthi wenze njani akayi ngoba uthi ngoba akizwa hayi phinda umthi mangaba kaphenduli lo ngapha umyeke ubambe lo ngapha umuthi nje ngendosolwane uthi hayi uthi umpostoli ngembuzela ukuthi wenze njani hayi bazalwana asambe konakele our very own mamfundisi ngomezolo uyena uzobadudula bengithi lizoshaya ihlaphe liliza nikikiza Oh Jesus. ukuthi nathi umhlathuza sibancinane Hallelujah. Yes. hayi ngoba konakele eThekwini sure hallelujah praise the Lord siyabonga ngiyacela bazalwane uyazi imali zami nkosami kube bese ikhululekile bengizovela nje ngifakela upetrol ngithi hambani manje imali zami azikafiki bazake nikhuleke nani kakhulu imali zami nkosami sabukhona ebambeke khona kunamamiliyoni abambekile ake nithandaze uNkulunkulu nkosami awakhulule lamamiliyoni uzobona wena ngivela nje ngikhiphe nje ibhasi ngithi mhlathuze nje abakhokhi nje abahambe egameni lenkosi wondle uNkulunkulu phela laba kumele sibahloniphe haleluya so sisho ukuthi abakhona inkosi amazalwane siyacela kakhulu isupport asiphumeleleni siyeni ngobuningi bethu uNkulunkulu uzolenza icebo this week nje ngikhulekela isimangaliso phezulu kwempilo yakho ukuthi nje somehow nje uNkulunkulu evesane ekuphe imali ukuthi iyovelaphi angazi kodwa uNkulunkulu yena uzokupha imali amen siyabonga kakhulu bazalwane ngicela ukubona izandla zabantu abaqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele abathi ngeqala ukufika lapha ekhaya mangabe uyaqala it's your first time to be here please nakho bashaleni izandla bazalwane God bless you mama God bless you nawe mama God bless you fwethu awu yabona la kufika insizwa yaba mafika insizwa noma kufika ubaba uthola i-high five kumfundisi wazaput akanilisa banikikisa awusuka fwethu shani uNkulunkulu ihlapha elikhulu nishayela usabelo izandla whatever idlayo kule insuku akangabasayeka akaqhubeke mangabe upelepele ulungile akawudle kakhulu upelepele emshaleni ihlombe hayi into bekayiyo usabelo Friday namhlanje ngiyacabanga ukuthi uphinde hayi ngiyambazi kusabelo uyabona masenze nje angathula lomfakazi bakhe bohlala wazike ukuthi konakela usabelo ujabulileke alibonga igama lenkosi hayi akumelanga umuntu usiboncoma noma sicomplain mangaba ngenzi kahle noma umuntu esenza kahle asibobuye futhi sikusho ukuthi siyabonga ubuyile usabelo mina ngiyamazi usabelo hayi ubuyile emshaleni izandla buya ngamandla emshaleni ihlobo right ngiyacela bazalwane singene ezweni lenkosi inkonzo yethu bazalwane ye celebration cela nibambe kahle our 50th year celebration siyangena kunyaka wesihlanu hey kodwa bazalwane yabona ke la ku celebration kuhamba wonke umuntu nesinedolo naso Nkosi yami siyawudondolozela siya phambili celebration yethu sihlehlisila izukuba ngoSeptember ingomhla ka10 October 10 October siye eThekwini so besigcwele iTheku onke ama branch icinci iyakhuphuka umhlathuzi yakhuphuka
bongolezane umacekane zonke lezandawo bosikhawini sonke sibheka eThekwini egameni lenkosi ethu Jesu siyo celebrate unyaka wethu ka5 sengena kunyaka ka5 hayi ikhulile iEagle Mountain bazalwane unyaka wesihlanu yaqala la yabo le bhena kubi yakhuluma ngabi yasho hey bo isinomnyaka omhlanu ayikaze ishintshwe ngeke mele sishintshe yasoshintsha kahle masesingene kunyaka omusha ka5 the year of grace nizoyibona ke ifavor kaNkuluNkulu kulonyaka esingena kuwo haleluya nje after e4 September ukuya le nge4 September liyazalwa lebandla from the 4th of September ukuya le kuzoba ne special grace icela nibambe lento kuzoba ne favor engajwayelekile uma wenza izinto uzobona nje uzokwenza kwenzeke ngendlela nawe ongeke uyiqonde uyozusole nawe ukuthi hayi kwenzakaleni kanti ifavor singena kunyaka noma kwisizini yefavor cela nimshayile isandla uNkulunkulu amen. Book of Acts chapter number 27 verse number 20 to verse number 25. Incwadi yezenzo zabapostoli isahluko esika 27 iverse 20 ukuya ku 25. I believe uNkulunkulu ikhona into afuna ukusambulela yona, and I believe ukuthi lelizwi li ready noma li right for abantu basemhlathuze labo bonke abazozwa lelizwi. Acts chapter number 27 verse number 20 to verse number 25. Zenzo zabapostoli isahluko esika 27 iverse lika 20 ukuya ku 25. Thank you, Lord. Silapho sonke. Amen. Ungafunda from verse number 20 to verse number 25. Incwadi yezenzo chapter number 27 verse elika 20. Yebo. Ifundeka kanje. Khona ke ilanga nezinkanyezi zingasabonakali izinsuku eziningi. Nesiphepho esingesincane siqinisa njalo. Lase liphela ithemba lonke lokuba singasindiswa. 21. Yebo. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho. uPauli wasukuma phakathi kwabo wathi, Yebo. madoda, ngabe nalalela mina kanamuka eKrethe naphepha kule ngozi nakulokhu kuchithakala. 22. Yebo. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi Yeah. ngokuba akuyi kufa umuntu kini umkhumbi kuphela. Ayikwangathi ungaphinda kuleyo ndawo. 22. Yebo. Kepha manje Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi sengiyanicela ukuba nime isibindi ngokuba akuyi kufa umuntu kini ngokuba akuyi kufa umuntu kini umkhumbi kuphela. umkhumbi kuphela. Phinda futhi. Jesus. Hallelujah. Kepha manje Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi senginincenga ukuba nime isibindi ngokuba akuyi kufa umuntu kini ngokuba akuyi kufa umuntu kini umkhumbi kuphela. umkhumbi kuphela. Phinda. Kepha manje
kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi sangininqengela ukuba nime isibindi ngokuba akuyikufa muntu kini akuyikufa muntu phakathi kwenu umkhumbi kuphela umkhumbi kuphela Jesus ngokuba ngininqengela ukuba akuyikufa muntu phakathi kwenu kepha umkhumbi kuphela phinda kokugcina kathathu kepha manje senginiluleka sangininqengela ukuba nime isibindi ngokuba akuyikufa muntu kini kepha umkhumbi kuphela Nkulunkulu busisa izwi lakho ngegama lenkosi ethu Jesu zamphule Nkulunkulu khuluma mlomo ungathethi imanga profeta phezu kwempilo zethu dalo kusha ngoba izwi lakho linamandla izwi lakho liphefumulelwe nguwe izwi lakho liphuma emlonyeni wakho laphinda lemuva lingawenzanga umsebenzi bayada Nkulunkulu bayada dwala bayada mdala kunezinsuku bayada ngqongqoshe bayada sonini nanini bayada fakazi weqiniso bayada ndoda yamandla bayada ndoda yayikhwepha bayada mhlalaphisi wamagebhugebhu wena ongafumi ukuba unyawo lwethu lushelele wena ongafumi ukuba sife bayade Jesus Nkulunkulu bayade phakade bayade sanini nanini bayade langa nokulunga usataka repesataka riposaya rikondoya lipasataka limandoshika libababosaya likatalipara rekepepepe liposhata inanamakusaya inabasaya inabandosata ikatalibabasaya ikatatata ikapasata makositapa unanamabababasaya yes Lord yes Jesus yes Jesus thank you Jesus hallelujah hallelujah thank you Jesus
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. King of glory, Lion of the tribe of Judah, Master of the universe, Master of everything. Yes, Lord. You are God alone. Yes, Lord. Besides you, there is no God. Yes, Jesus. You are the Alpha. You are the Mighty. You are the Omega. Yes, Lord. You are the beginning. You are the end. Rise up, Jehovah. Rise up, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. Lemon Daddy Kababos. Telemos. Yabos Sitabos. Abapila Bakulayo. Abakulula Kabakole Miboya. Nekambaniga Jesu. My Kashugi Simapa. In Jesus' name. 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 Mayata Kulubu. Mayata Twala. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
simshayele ihlombe elikhulu. Ukhona phakathi kwethu ngicela simqhobele isandla esikhulu. For the last time bazana ngicela siphe uNkulunkulu izandla enkulu. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi ethu Yesu. Hallelujah. uNkulunkulu omningi phakathi kwendawo. Hallelujah. Praise the Lord. Alabeli banzi Qongqoshe wezulu wena Alabeli banzi when simshayele izandla phezu kwamakhanda ethu. Ngcwele uNkulunkulu, ngcwele Baba, fanele udumo kubonwe, fanele ubukhosi bonke. Ubani uNkulunkulu njengawe emva kwempilo. Baba siyabonga ukuva ivumba lakho phakathi kwethu. Siyabulela Thixo wethu, thatha indawo, siyancipha thina ngegama lenkosi ethu Yesu. Asiphinde futhi nasambazana simshayele izandla kakhulu uNkulunkulu. Praise the Lord. Singathatha phansi bazana ebukhoneni benkosi ethu Yesu. Woza mntanami sishumayele egameni lenkosi ethu Jesu. Ngiyacela bazana ngibe nje few minutes ngikhulume lokhu ngo2 o'clock ngizobe sengiqedile ngiphe nje 25 minutes. Jesus. Angazi bafethu iyafutha mina ngayicisha mfana. Noma nibhekise ngakuyi bros. Right? Ngifuna ukukhuluma kafushane. I'd like to speak shortly ngesihloko esithi arise above the storm. ngifuna Ngiphinda futhi not arrive but arise above the storm. ukuphakama phezulu. Arise above the storms. And I believe everybody okhona la sikhona isiphepho ondlule kuso noma
ondlula kuso. There's a storm that you're probably going through. Esikhathini esiningi akekho umuntu othanda isiphepho. Many times there are people who don't like storms. Ngoba isiphepho uma sike sandlula phezu komuzi, Because when a storm comes above a city, sishiya simoshile. it leaves chaos and destruction. Kwezinye izindlu sishiya uphahla lwendlu lungekho, Sometimes houses are completely destroyed, kuphuka amawindi, kuphuke yonke into. windows break and everything breaks. Phephuke abantu. People get blown away. Now ngifuna ukukhuluma ngesiphepho esiza sithunyelwe ukuthi sizocekela impilo yakho phansi. I want to speak about the storm that has been sent to suppress you. Kanti uNkulunkulu uzoguqula aphendule leso siphepho sibe yisiphepho esikuthatha sikubeke ngaphezulu. Yet God will take that storm and transform it to be a storm that rises you above. La sifunde khona izwi lenkosi Where we have read the word of God, noma ngaseqedanga kusama ukufundela usisi wethu. even though we do not complete the scripture, Uyakhuluma umpostoli Paul. Apostle Paul speaks Yaloba na incwadi yezenzo zabapostoli. in the books, in the book of Kuthiwa Acts, umpostoli wayeboshiwe evalelwe ejele. the apostle was locked up in jail. Ngaleza ikhathi ke iboshwa zazidayiswa. In those days, the jailers were sold. Uma ngabe kukhona izwe elidinga isiboshwa lizobhala incwadi libhalelwe elinye izwe. If there was a nation that needed prisoners, that write to another nation. Bese kuthiwa sizodinga ibosho ezu150. And they'll say, we'd need 150 prisoners. Ababanjwa ke laba abasuke baboshiwe. Those that have been captive and made prisoners, Bayabhalwa amagama abo bese bayathathwa bayodayiswa. their names are registered and they are taken to be sold. Kwesinye isikhathi bebangadayiswa kodwa bebaqashiswa. Other times they were rented out and not sold. Bazosebenza mhlambe unyaka noma 2 years kuleyo country noma kulelo lizwe. To work for 2 to 3 years in that country, Emva kwesikhathi bese bayabuyiswa baphindele emuva. then they are returned after some time. Now during this time umpostoli eloba lencwadi. During the time the apostle is writing this book, Umbuso wamaRoma kwakumbuso ostrong onamandla. the reigning of the Romans was very powerful. Abenza ihistory le yakudala. Those that did history, Cabanga ukuthi obhuti bethu nosisi bethu bayayazi history. I think our brothers and sisters know history. Leya history le yama-Roman empires. The history of the Roman empires. Siyayazi sonke leyo history le. We all know about that history. Umpostoli Pauli lona esikhuluma ngaye The apostle Paul we speak about, wayengumtshutshisi webandla. Noma wayengumuntu ohlupha ibandla. he was a person who was afflicting the church. Umpostoli Pauli angakabi uPaul asesenguSawuli. Before he was named Paul but called Saul. Wayefika ikhonza njengoba kukhonzwa kanje. He would fellowship as we do, Aphethe incwadi emgunyazayo giving him the book of authority, the letter of ukuthi authority, akalivale isonto. to close down the church. Mayefika amakholwa ekholwa ekhuleka kuNkulunkulu. When he'd come and find brethren praying to God, Wayefika vala isitapa. he would close the door. Afake ikalvasi kubazalwane. Ashaye abazalwane. He would strike the brethren Aqeda bakhiphe and ngomnyango. then take them out through the door. Abese yakhiya. And then he would lock. And masekhina akekho ozovula. And when he's locked, no one will open. Uyafika uNkulunkulu kulomhluphi. God comes to the person who's troubling, Ohlupha ibandla who's likaKristu. troubling the church of God. uNkulunkulu mayefika kuye When he comes to him, kuthiwa wayebheka eDamascus. he was going to Damascus. uNkulunkulu wamshaya ngelightning. God struck him with lightning Wavaleka amehlo. and his eyes were closed. Wangabasabona. He was blind, he could not see. Kwase kukhuluma izwi. Then a voice spoke, Lathi Sawule, said, Saul, ungihluphelani na? why do you afflict me? Waseyabuza Then uSawule Saul heard him, ukuthi ungubani wena? who are you? Waseyaphendula. Then he answered, Lokhulumayo angambona uSawule. the one who could speak but Saul couldn't Wathi hear. ngikuJesu He Kristu. said, I'm Jesus Christ, Indodana kaNkulunkulu the ophezulu. Son of God above all. Wayesethi lalela Sawule. He said, Saul, listen, Wena njengoba uhlupha ibandla. as you afflict the church, Ngizokusebenzisa uzoba isitsha sami. I'm going to use you. Wayesekhuluma nomprofeti Then he spoke to a prophet, uAnaniya Alamik, ukuba ngiyalile. that I have commanded Omunye ongumhluphi webandla.
one of the trumpets of the church, ukuba akafike kuwe that he must come to you. uyimpumputha kabona He's blind, he cannot see. uza kumkhulekela You shall pray for him, avuleke and his amehlo eyes shall open. ningamhluphi Do not trouble, do ningamshayi not strike him, ngoba uyisitsha sami for he is my vessel that I engizosisebenzisa am going to use. nawulithi The ibhayibhili Bible then says, kwaba njalo it was so. uSawule hamba Saul traveled, engazi ukuthi not uyaphi knowing where he's going. amehlo avalekile He was blind. uyahamba uSawule Saul is traveling, akayiboni indlela not seeing the way. kodwa kunento But there is something ethi kuSawule that says to Saul, shona kulesaya go to this way. kodwa amehlo But his wabona eyes cannot see. uyahamba uSawule Saul, uyaphuthaza uSawule uyahamba uze uyafika he goes until he la arrives profeti kaNkulunkulu akho where the prophet of God is. uprofeti embona When the prophet sees him, wasafika wamkhulekela he came and he prayed for him. wabheka He izandla laid hands on him. mehlo kaSawule Saul's eyes abesayafuleka began to see. wasamtshela Then umprofeti the prophet told him, wathi uthi uNkulunkulu what God says, ngikutshela that I should tell you ukuthi wena that you uyisitsha are sakhe his vessel. uzawushumayela You shall ivangeli preach the gospel. ngalolo suku From that day, uPawuli Paul wasindiswa was saved. wamukela He insindiso received salvation. yaphuma inhliziyo The embi bitter heart came out, wangena inhliziyo kamoya and the Spirit of God came. waqala uPawuli Paul started washumayela to ivangeli preach the gospel. waxaka abantu abaningi Many people wadida abantu abaningi were confused. basibuza bathi akuyena uSawuli They lo said, is this not Saul? bathi abantu hayibo They said, hey, uSawuli sashumayela ivangeli Saul now preaches the kanti word, safikile amandla but the power has now come. amandla The evangeli power of the gospel abamba uSawuli got hold of Paul. yaphuma inhliziyo embi The bitter heart came out, washumayela and he ivangeli preached the gospel. namhlanje la sifunda khona Today, when we are reading, uPawuli uyaboshwa Paul is being uba arrested. yisiboshwa He's being a prisoner. uyavalelwa He's being locked up, uvalelwe ejele locked up in jail ngokukhuluma for ngegama speaking of the name of likaJesu Jesus, okwakungavunyelwe which was not allowed ukuthi kukhulunywa ngaleli to gama be spoken of this name. bonke abakhuluma ngaleli gama Everyone who spoke of this name babethatha bagqunywa were ejele thrown in jail. bonke abashumayelayo Everyone who preaches babethatha bavalelwe were ejele locked up in jail. noPawuli wavalelwa Paul was also locked up. Paul asejele Paul in jail wathandaza kuNkulunkulu prayed to God. lithi The iBhayibheli Bible says uNkulunkulu wamkhulula God released him waphuma and he came out. waseyathathwa Then he was taken as njengesiboshwa a prisoner wabheka eRome and went to Rome. lithi The iBhayibheli Bible says basemkhunjini they're in a ship obheka eRome that's on the way to Rome. Paul njengomunye Paul is one of wasiboshwa the prisoners. wayephakathi He komkhulu was in the ship. Pauli Paul, kuba khona usuku there was a day ulela uPaul as Paul was asleep, awubona umbono he saw a vision. umbono awubona The vision he saw, abona he umkhumbi saw a ship uphahlazeka being wrecked. abantu People bawela olwandle fell into the ocean. avuke ngakusasa He woke up in the morning. athi uPaul Paul then said, asizilana let ukudla us take up a fast. angasho uPaul Paul did not say ukuthi kungani why. kuphela into ayisho The only thing he said wathi lolu hambo is that this journey alukho is luhle not a good one. lolu hambo This journey lunengozi phakathi has danger before us. asizilana ukudla Let us take up a fast. base bayazila And then they took the fast izinsuku eziningi for many days. lithi The iBhayibheli Bible says umoya the spirit wawubhekene nabo was against them. uma ngabe umkhumbi When the uhamba ship was on its way, kwakunomoya omubi there was a bad whirlwind owawunamandla ngendlela that was emangalisayo raging with power. washaya umkhumbi It hit the ship. washaya umkhumbi It hit the ship. abahamba ngawo Those in the
ship. uthi uPawuli Paul then says, kwaba zinsuku eziningi it was many days sesilambile that we were hungry, singenamandla had no power, kumnyama it was dark, kungabonakali inyanga we could not see no lamp, kungabonakali we could inkanyezi not see no moon or stars. kumnyama It was dark, kodwa uThixo yet God ekhona was present phakathi kolomkhumbi in that ship. kodwa ezweni And in the world, it kwakumnyama was dark, kunganankanyezi there was no stars, there kungananyanga was no moon, kodwa uThixo yet God phakathi kwalomkhumbi was in that ship. wayekhona He was present. ithi The iBhayibheli Bible says umoya onamandla a raging whirlwind washaya umkhumbi struck the ship waphahlasa umkhumbi and wrecked the ship. ngaphambi kokuba umkhumbi For the ship uphahlaseke to be wrecked, uthi uSawuli Saul then says, lalelani listen, akukho noyedwa there's not a single one ozofa who shall perish kulo mkhumbi in this ship esiphakathi that kwawo we are in. akukho There's noyedwa not even a single person ozoshona who shall die, ozofa who shall pass on phakathi kwalo mkhumbi within the ship esiphakathi that kwawo we are in. umbuzo wami My question is, Pawuli Paul, bayosinda kanjani abantu how shall people be saved bephakathi komkhumbi when they're in a ship ophahlazekile that has been wrecked? uma kungasindanga umkhumbi If the ship did not get pho saved, bayosinda kanjani how abantu shall the passengers get uthi saved? uPawuli Paul then says, akukho there shall noyedwa not be a single one of you ozofa who shall die, akukho not a noyedwa single one of you ozoshona shall perish, akukho not a noyedwa single one of you ozolimala shall, mntana sekhaya child of God, yenza invitation I'm doing an invitation ingakashoni la before the end of the day, izosithela la for the sun shall set, siyasithela inkwenkwezi kuyaba mnyama ezweni it shall be dark over the nation. lalela Listen, ngena mkhunjini enter into the ship. baleka Listen, baleka run, baleka lokufa run from death, baleka linhlupheko run from suckling, baleka lokudonsa run kanzima from ngena enter. hamba sengiyafala ngithanda lamazwi I love these words. uthi umpostoli Apostle says, akukho noyedwa not a single one of you ozofa shall perish. why impostoli Why, apostle? usithatha phi isiqiniseko Where esingaka do you take up such surety akukho that noyedwa not a single one ozofa shall die? awu kodwa bangcwele Brethren, kanti unjani lo nkulunkulu how is this God? kanti unjani uthixo How is this Lord? akukho Not noyedwa a single one of you ozofa shall perish. akukho Not a noyedwa single one of you. yebo umkhumbi Yes, the ship uzophahlazela shall be wrecked, kodwa but akekho not a single one of you ozofa shall die. umbuzo wami My uthi question is, basinda kanjani abantu how will people get saved phakathi kolwandle within the ocean? labantu laba These people, lo mkhumbi lo the ship wawungahamba emfuleni worked over the river wawungahamba edamini or a dam. kodwa wohamba phakathi It kolwandle was traveling in the sea. lo mkhumbi ushawa amasa This lo ship was mkhumbi struck by waves uyaphahlazela and got wrecked uba ngamaphisiphisi and became pieces. kodwa naba bantu But these passengers bawela emanzini crossed over the water. akekho fayo No one is dying. yilowo nalowo It's that person, that wathola person implanka lomkhumbi who took on the piece of the ship wakwedla ngalo and used it wakhwela phezu kwalo and climbed upon these pieces wakwedla ngalo and swam with it waze wayowalela till ngaphesheya they got to the other side lapho khona isitha where the enemy sesithi siyaqeda thought they were finishing ngempilo yakho their life. uyafela unkulunkulu God reveals himself lapho khona isitha where the enemy sesihlasela attacks sesiphihliza and breaks izinto othembele the kuzo things you trusted. uyafela unkulunkulu God
shows lapha himself. khona isitha Where the enemy sesishaya lokhu has struck that thembele kubo which you trust in, uyafela God uNkulunkulu reveals himself. lokho kushawe isitha What the enemy struck, lokho hlaselwa ngakho what you're being attacked with, esikhathini esiningi and many a times, uNkulunkulu usebenzisa kona God uses it ukuba yi-stepping stone over a step ozokhwela that you ngakho will climb with. uma ngabe kunenkinga If there is a problem obhekene that you nayo are facing, suyithatha nje don't just take it, kodwa ithathe but take it ezistepisi as a stepping stone esizokukhuphula that will elevate you sibeke phezulu and place you up high. namhlanje Today, mhlathuze Tuesday, I'm ngizomemese here to declare. in the name of Jesus Ngegama likaJesu, ngizomemese I'm here to declare. mhlathuze Tuesday, arise Paramane, mhlathuze Tuesday, arise Paramane, above Peso, Kristo West Pepo, mhlathuze Tuesday, arise Paramane, arise Paramane, arise Paramane, arise Paramane, arise Paramane, mhlathuze Tuesday, arise Paramane, arise Paramane, arise Paramane, your time Skatse, your season Iskabase, has come Zasfigile. baba sengiyafa Catch on, I'm about to close. fundani lokhu Learn one thing. uma ngabe into kaNkulunkulu If the thing of God ishaywa is being struck and attacked, leyo nto that specific thing ayikasuphela will not perish. kodwa kusami ngikhuluma noba Who am I speaking to? mawushaywa When you're being attacked, mawuhletshwa when you're being gossiped about, bakhulunywa kabi ngawe they speak badly about you. ungesabi Fear not, ngoba for isikhathi your time for sokuphakanyiswa being elevated sisuke sesifikile has now arrived. ngicela ukuvala I'd like to close. ngicela ukuthandaza I'd like to pray. nawunithi ibhayibhili Now the Bible says washaya kumkhumbi the ship was wrecked wahlephuka phakathi and broke in the middle. kwasala iy'cucu And lwayo pieces were left behind. naleyo ndoda Every man yadonsa isicucu sayo took a piece up yakhwela phezu and kweplanka climbed upon the plank yagwehla and then swam with yava it phezu kweplanka upon the plank bawelela ngaphesheya and crossed over to the other side. ekhona yedwa Not a single one owafa who died. I'm ngizomemese here to declare, no one Ageka, no one Akamondo, no one Agakomondo, amongst us phakathi kwethu be killed ozobulawa by the devil ngoyisitha by witches by nabathakathi demons namademoni jealous people abantu we abanamona. are rising we Siyaphakama, are rising we siyakhuphuka, are rising siyaphakama, we are rising siyakhuphuka, above the stones we are rising siyaphakama above every storm phezu kwasonke iphepho. ngicela ukuvala I'd like to close. bambani Hold on. you see kunento ofanele siyifunde There's one thing we need to learn. ukusebenza kukaNkuluNkulu The operation of God, akasebenzi njengokucabanga He kwethu. doesn't work according to the way we think. That's why lithi iBhayibheli imicabango yami That's what the Bible says. My thoughts, akuyona imicabango yenu. it is not the same as your thoughts. Owami umcabango uphakeme. My thoughts are higher. Bambani bantwana basekhaya sesiyothandaza. Catch on, child of God, as we're about to pray. Yabona umoya kaNkulunkulu The Spirit of God, mangabe uphezu kwakho. when it's upon you, Umoya the kaThixo Spirit of the Lord, mawuphila phezu kwakho. when it lives upon you, Uyakwenpowerisha. it empowers you, Uyakupha amandla. gives you power, Uyakupha amasu. gives you strategies, Uyakupha ukuhlakanipha. gives you intelligence. Inkinga The ngoNkulunkulu problem with God is akenzi izinto He ezi-obvious. doesn't do the obvious things. uNkulunkulu wenza into God does things ephambana nabantu that does that's opposite to people's ways. abazalwane. Brethren, Fundani
Learn Sebenza kaNkulunkulu. how God operates. uNkulunkulu akayi neningi. God doesn't go according to the crowd. uNkulunkulu unendlela yakhe. He has his own way. That's why lithi That's iBhayibheli, why the Bible says, his ways are higher, indlela zakhe higher than ziphezulu. our ways. Ziphakeme kunendlela zethu. Unendlela asebenza There's ngayo. a way in which he operates. Lesikhathi kuba ngathi kuyaphela. When it looks like it's depleted, ngokukaNkulunkulu according to God, kusuke kuqala. that's when it starts. Lesikhathi ngathi into zakho When it ziyaphela. looks like your things are coming to an Lesikhathi end, ngathi impilo yakho ishona that phansi. your life is going Kusuka down, kuqala. that's when it's beginning. Gogo kwathi mangiprofete I'd phezu like kwakho. to prophet now. Yabona gogo Nyawo. You see, Granny Nyawo, Nakathi uSathane uyaqeda. like the devil thinks he's Nakathi finishing. uSathane uqeda ngawe. Is he finishing about you Nakathi uSathane uqeda ngempilo or yakho. about your life? Lalela gogo. Listen, Granny. Nakathi uSathane manje. Ngiyaqeda ngeyimoto zakho. When the devil thinks he's ending your Kusuka cars, ngakapheli. that's not when it's finished. Kusuka kukhona zinye There are other esizayo. cars that are on their way. Lesikhathi akushonisa phansi. When it looks like it's going down, Yilesikhathi uNkulunkulu that's when akuphakamisa. God elevates. Akekho umuntu There is no man ohamba who noNkulunkulu walks with God eshoniswa and then phansi they get taken down bese yashona. and then they pass. Lithi The iBhayibheli Bible says uIsrayeli Israel wayacindezela was suppressed eGibhithe. in the land of Egypt. Abathi When they bayaphakama tried to rise up, abaGibhithe the abacindezela. Egyptians suppressed them. Bese lithi The iBhayibheli Bible says the more the becindezela, more they were suppressed, it was the more it's the more bephakama. they were elevating. More The becindezela. more they were suppressed, Kwakunesikhathi there was a time bephakama. when they I elevated. prophesy Your prophet, every demon of oppression, wonke amadimoni every okucindezela, demon of poverty, wonke amadimoni every okwaswela. demon ilamoko sata. Yeah. Hey! Hey! Isikhathi bathi kuyaphela. When they say it's beginning, Kusuka that's kungakapheli. not when it's ending. Kodwa kuyaqala. That's when it Njalo begins. makhelwane. Tell your neighbor, Hamba ondlini indlu yakho. go clean up your house. Hamba ondlini igaraji Go clean lakho. up your garage. Ngoba kukhona into ezayo. Because there's something on its way. Izinto ezizayo. In the few months coming, Hamba ukhiphe impahla go endala. take out your old Thatha clothes. impahla endala. Take your old clothes Yabela abantu. and give it up to people Bana ngayo. and give it away. Akukhona okuzayo. For something is on its way. Umshadelo. Take your broom Ini igaraji and sweep out lakho. your garage. Ngoba khona umshini For ozayo. there's a car that's on its way. Lalela. Let's Hamba ondlini. go and clean. Uma unganalo igaraji. If you don't have a garage, Hamba othenga itina. go take bricks Yakha igaraji. and build a garage. Akukhona For okuzayo. there's something coming. Lalela. Listen, Mangabe ungayitholi. if you haven't received Degree yakho. your degree Le masters yakho. or your masters Le honors or your yakho. honors, Hamba othenga go ijazi. take your job. Hamba othenga ijazi. Go buy your graduation robe. Othenga Go ijazi. take back. Ngoba kulo nyaka. Because on this year, Gqoka. you are going to wear that robe. Uyagqokisa. You are going to graduate. Ababili abathathu babuza ukuthi kodwa uyamuzwa lo baba. Ask your neighbor and say, do you hear Awuthi this? ababili abathathu uthi kodwa uyamuzwa yini lo baba. Do you hear this, Father? Uma singafana. I'm closing now. Abantu bazalwa. Catch on, brethren. Into thina usathana shanga. Sibuka ngamehlo enyama. Bese siya decide. Bese sithatha isinqumo. Bese sithi ayisekho. Le iphelile. It's now finished with this. Le iphelile. Now it's now finished with this. Sesimane siyaye nje nesenkonzo. We are just going to church. Ayisekho indaba yala. There's no need anymore. Izinto zikaNkuluNkulu lesikhathi nina ngicabanga ukuthi kuyaphela. The things of God, when you think it's ending, Kulesikhathi uNkulunkulu eqala. that's when God begins. Emntanami, My child, lesikhathi kuphelile wakwabani sibongo. Kwamhlanzi. Lesikhathi kuphelile ngengane yakwamhlanzi. when they say it's over with the child of Mhlanzi, Kuphelile manje. it's over now. Phelile manje. Mntanami lalela. Listen, my child. Lesikhathi bekhuluma bathi kuphelile.
When they gossip and say it's over, isikhathi uNkulunkulu eqala. that's when God starts in you. Uzongizwa ngelinye ilanga. You'll hear me one day. Angive ngimesaba umuntu ohamba noNkulunkulu. I am fearful for a person who walks with God Ngive ngimesaba umuntu othandazayo. and a person who prays. Ngoba ingxaki yakhe Because their problem is, uma eya ekhoneni when they go to their corner, angimazi ukuthi uthini kuthi. I don't know what they say to God. Bawa xa dilahlekayo oluha olweni hlal'undi fundisa ukuthi angenzi ngiyafisa ukuthi ngabe ngiyakhuluma nawo wonke umuntu I'd like to speak to every individual, kodwa kunabantu abangene kusizini but there are people who have entered a season ngoba amasizini abantu awafani. because people's seasons are not the same. Mamfundisi, amasizini abantu awafani mntana sekhaya. Lady Pastor, seasons are not the same. Sometimes we desire izinto sisengathi zingenzeka manje. We'd like for things to happen now. But bese kuba ukuthi uNkulunkulu yena uye owazi isikhathi. But the problem is God is the only one who knows the time. Ngikule kwami ngaso sonke isikhathi. My prayer always is Two things uNkulunkulu uyazi two things that God knows concerning the church. about Ibandla. Zuthu izinto engizikhule ngiyazibona ezinye izipho. I see all the other gifts. Kodwa kunama gift ayithiwe ngicela uNkulunkulu ukuthi inkosi I ask God for these two gifts. abantwana bakho mawungabapha lezipho ezuthu. I say, Lord, if you could give your children these two Isipho gifts. sokuqala The first gift, isipho sokuhlola omoya. the gift of discerning spirits. Isipho sesibili The second gift, isipho sokwazi isikhathi. the gift of knowing the time. Ngoba lithi iBhayibheli For the Bible says, the sons of Issachar amadodana ka-Issachar were people who understood time. bebangabantu abasiqondayo isikhathi, People who know time. abasaziyo isikhathi. People who were coaching and telling Israel, Bebatshela u-Israyeli is it the right time to go to the war ukuthi isikhathi esilungile ukuya or is empini not na the right time? noma kusisona isikhathi esilungile. People who knew Abantu bebazi what God is about to do. ukuthi uNkulunkulu bezowenzani. Those people, Labo bantu they were given a special gift of bebanikezwe understanding time. isipho sokuqonda isikhathi. They can even read the moon. Bakwazi ukufunda They can even nenyanga, read the stars. ney'nkanyezi. They can understand when the stars are standing like this, Beqonde position ukuthi like this. uma iy'nkanyezi zime kanje They know what is going to take ukuthi place. kuzokwenzakalani. If Israel will go to war, Uma u-Israyeli ezoya empini they will know ukuthi ngeke babuye. bebazi ukuthi they're not going to come Uma back bezophuma kunje. if they're going to go out like this. Ngaleso sikhathi ke okhokhela impi kaIsrael The one that's leading Israel wayedibana namasons kaIsakar would meet the sons of Issachar ba-enquire kubo and ask them, ukuthi is it a good decision for us to attack isizwe esithile. isinqumo esihle yini ukuhlasela Now when the isizwe? sons of Issachar say no, Uma amadodana ka-Issachar anqaba, babehlala bangaphumi, they would stay back and not go out balinde the right time. and wait for isikhathi Ngoba esilungile. kunesikhathi sikaNkulunkulu Because there is God's time, bese kuba khona isikhathi sabantu. then there is time of man. Ngicela ukukhuluma ngesikhathi I want to speak about God's time, bese ngiyavala. and then I close, Ngidedele ngodu. and then I let you go. Kunesikhathi esibizwa ngokuthi There's a time that is called it's God's time. God's time. Isikhathi sikaNkulunkulu. Yabona isikhathi sikaNkulunkulu The God's time yilesikhathi esibizwa ukuthi Chronos time. is a time called Kratos A time. Chronos time. Kratos time It's a God's time. isikhathi sikaNkulunkulu. Once kwafika leso When sikhathi that time arrives, kwafika ixesha likaThixo God's time, noma kungathiwa mntana no sekhaya matter what, child of God, lidonse kanzima no kangakanani matter how long you've struggled, noma ngathi uhlupheke or kangakanani how, kodwa nasekufika ixesha likaThixo when God's time arrives, once kwafika ixesha likaThixo once God's times arrive, once kwafika ixesha likaThixo once God's times arrive, noma ngabe kuthiwa iminyango beyivalekile even if doors were closed, noma ngabe kuthiwa bendithakathiwe or you've been bewitched, noma ngathiwa bendiphile ngaphansi or kwesiqalekiso living under a curse, noma ngathiwa izinto sani or beyiboshiwe your things were bound, kodwa once kwafika but sikaNkulunkulu when God's time arrives, kwafika isikhathi sikaNkulunkulu God's time when it arrives, ungena endaweni you enter into a place labe bathi angeke ungene where khona they said you won't enter. uphume endaweni You exit a place labe bathi angeke uphume where they khona said you can't exit. nasekufika likaThixo When God's time, ixesha
has arrived. Akekho No one ongamelana who can oppose nesikhathi the time sikaNkulunkulu. of God. Awuthinta ababili abathathu. Just 2 or 3 people. Uthi sifike isikhathi. So the time has arrived. Sifike isikhathi. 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 The time has arrived. Sifike The isikhathi. time has arrived. Sifike The isikhathi. time has arrived. Sifike The isikhathi. time has arrived. Sifike iwash. The time has arrived. elikaThixo God's time has arrived. kwezinsuku. For these days, uThixo God usa is raising abantu people abangaziwa who are not known. ngalesikhathi. In these times, uThixo God uphakamisa is elevating abonobani nobodies, abantu abanganamagama. people who had no names. uThixo God wenza is imangaliso performing miracles. abantu People abanganagama who have no name, abangaziwa who are unknown, sasifikile. has arrived. Isikhathi The samanje time sasifikile. of those people have arrived. Sasifikile. The time, Sasifikile. it's arrived. Sasifikile. It's arrived. Sasifikile. It's here. Sasifikile. It's arrived. Sasifikile. It's here. Sasifikile. It's arrived. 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 Oh, shaka. Sasifikile. It's arrived. The time likaThixo of God. uNkulunkulu Here is God. lawa mandla Here is power. alugcoba lusha. He has a new anointing. Fresh anointing. Uqobolusha. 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 Thinta ababili abathathu. Just 2 or 3 people. Salifikile ixesha. So the time has arrived. Salifikile The ixesha. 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 time has arrived. Salifikile isikhathi. The time is here. Salifikile isikhathi. The time has arrived. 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 Salifikile The isikhathi. time has arrived. Salifikile isikhathi. The time is here. Salifikile isikhathi. The time is here. Salifikile isikhathi. The time is now. Salifikile isikhathi. The time has arrived. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Ngegama In the likaJesu. name of Jesus. Ngegama In the likaJesu. name of Jesus. Salifikile isikhathi. Ushataya. Salifikile isikhathi. Eliando shata. Salifikile isikhathi. Ushayeteke. Salifikile isikhathi. Iliano shana. Khululeka. Ushahana. Khululeka. Erebeshete. Khululeka. Ushahana sateye. Uliakabasata. Uliana sataya. Elepeyanteye. Ikatayata. Ushanaya neye. Uliabasataya. Ekatataya. Elepesheteye. Ikatadoshata. Eyana sateye. Usaya. Hey! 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 Usaya! Elepreteshe! Usatayata! Ekatapa! Elapretosha! Ekatayete! Usaya! Elayeneshe! Epapaya! Ekataya! Elayene! Oh, shut up. Usayateke! Epapapaya! Esandosataya! Epayakadesateye! Uliakanosa! Elapradosateye! Shut up. Ikatata! Elayendeshe! Usaya! Shut up. Ekatadeye! Elapratos! Ekataya! Eyanosete! Elabianosa! Ekatayanta! Eyatosha! Eyananayente! Usataya! Ekatataye! Usatayente! Elapratosha! Clap your hands! Open your mouth! And pray! In the name of Jesus! Clap your hands! Open your mouth! And pray!
Everybody pray. wonke umuntu akakhuleke, Everybody pray. wonke umuntu akathandaze, Everybody pray. wonke umuntu akakhuleke, Pray. wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akakhuleke, wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akakhuleke, wonke umuntu akathandaze, wonke umuntu akakhuleke, wonke umuntu akathandaze. Tosaya, Wakamundaga Tantase, Ikatosataya, Wakamundaga Tantase, Wakamundaga Kulaga, Erete, Usanaya, Ekatete, Ilianosa, Epoyoto, Eleyete, Ikakaya, Esatata, Epeyete, Usaya. Eyentesin, Usayata, Elaya, Eseteteye, Usananayete, Elaya Nosa, Ula, Elaya Nesete, Ikayata, Elaya Nosa, Usate, Eyaka, Eyantesete, Uliaka Pasa, Elayandosete, Ipapa, Epapa, Atayata, Usaya, Elayandosa, Ekapa, Elayata, Iliadosa, Ekayata. The time has come. The time has come. Messiah, and Empire. Get government the chest. The time has come. The time of God has arrived. Ulayata, Atataye, Ikakaya, Usaya, Elianosa, Empayete, Ikakayata, Usatatayete, Epapapayata, Elianosa, Ayataya, Usa, Ayatayata, Elayataya, Riatayata, Utapapa, Elayakaya, Usaya, Etatayate, Ipapayata, Ilikayate, Esatayata, Ilianonayante. Clap your hands, open your mouth, and pray. Jesus' name. Esanayana. Clap your hands and open your mouth. Usa. Everybody pray. Wakamut baga kulege. Everybody pray. Wakamut baga tondase. Everybody pray. Wakamut baga kulege. Everybody pray. Wakamut baga tondase. Everybody pray. Wakamut baga kulege. Everybody pray. Wakamut baga tondase. Shanda baba hosai. Ika papa saya. Ika tali baba sa. Ianto sata. Iante keposha. Ika manto suta. Lipa kushata. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Jesus, yes, Jesus. Shaitan, Shaitan. Jesus. Oh, hallelujah. Shana mama bakos. Enena bosai. Enena bosi. Enena bosai. Agasim shandiza. Agasim filimilomo yet. Kumelona lowo. Adesaba kuluku. Hallelujah. Hallelujah. Shaisanda zako wako. Thank you, Jesus.
Cela siphinde futhi bazonene simuphi Sunday school. Thank you, Jesus. I send fire on your stomach. Fire in the name of Jesus. Fire, Jesus' name. Aya shabatimo. Aya shabataga. Ya shalamimo. Fire in the name of Jesus. Fire. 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 Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. I guess me umlilo 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shayizandla bese uyabonga. Clap your hands and give thanks. Shayizandla zakho kakhulu uvula umlomo wakho bese ubonga uNkulunkulu. Clap your hands, open your mouth and thank God. Thank you, Jesus. Ake siphinde bazonene sipho uNkulunkulu ihlombe. Let's give God a Wemoya ongcwele. clap of hands. Khona engabathintanga ngesandla. Ngicela kasibuye ke sizondlula la. Abanye bazovela kule side. Ngicela ningisizela. Imbeke lapha. Imbe lapha ematini. Imbeke lapha kunet. Yamba nobani ngani? Wamba nobani? Who is the child traveling with? Wamba na mama. Awusondela mama. Awusondela mama awusela. Salundi. Fundi. Phamisa isandla mama. Please raise up your hands. Sukuthi mandenze intando. Phamisa isandla mama. Phamisa isandla mama. Phamisa nje isandla. Thank you, Jesus. Obani laba. Obani laba. Obani laba. Obani laba abakhuluma la. Obani abakhuluma la. Obani abakhuluma nabusuku bonke, usuku nemini. Obani Nachabu. Yazi Nachabula. Ningobani? Ayikhuluma. Sungilahlela isandla mina. Obani labakhuluma naye? Yazi indlela unomona ngayo. Indlela wenza Unomona ngayo. unomona. Wena. Oh. Wena unomona. Bana phela ngikutshela. Yakhuluma ngisondelanga ngento ngime kude nawe. Khuluma. Ngiyabathakatha. Yabathakathi. Ngiyabathakatha. Ubathakathela ukuthi kube njani? Yini ofuna ukuyi-achieve? Yini ofuna ukuyibona yenzeka kubo? Lezi mic baba. Ngifuna abahlupheke. Ufuna abahlupheke. Why? Banezinto nje, banezinto zonke. Banezinto zonke. Manje ufuna abahlupheke. Ngifuna abahlupheke. Wena why ungabi nento zonke? Awuyifuni wena? Angazi mina ukuthi yini kimi kungenzeki. Usuke wazama kodwa. Angifundanga. Awufundanga. Nkosi yami. Uyazi la kuJesu baphumelela nabangafundile. Into engiyithanda ngoJesu leyo. Unesikole unasikole kuyefana kuye. Yazini? Yeah. Ngiyeke wena. Miyeke mtetele khuluma. Ubhedile lo. Ngokuthezela. Ubhedile ngokuthezela. Ubhedile ngokuthezela. Ubhedile. Imaki wazengani wena ukuthi uzela? Ubhedile ngangimbambe phansi ubhedile ngokuthezela angithi eqaleni waphunyuka. Yeah. Waphunyuka ngimbambile ehlupheka.
Mana wambambe ngani? Qaleni. Ha. Nakho. Andi yeke ngathi. Hey, uNkulunkulu namhlanje. Wambambe ngani? Emfihlo. Hayi lana imfihlo seyikhipha. Khuluma ukuthi ubumhambele phi ubumbambe ngani. Ngoba futhi ke anguncengi kungakhohlwa naloko njengoba ngubuza kanje akusikhona ukuthi nguncenkile anguncengi. Uyathanda awuthanda uzokhuluma. Khuluma. Ubumbambe ngani? Ey. Ngento engayithola ngapha. Ya. Wayithola. Hluhluwe. Uthola ehluhluwe. Kahle. Into bani le? Nami ngale ehluhluwe kutholakala izinto. Ngaqala ngambamba phela ngase ngithola umuntu ostrong wenza izinto kahle. Ehluhluwe khona abantu abastrong. Ngathola umuntu ostrong. Awu nami ngiyamfuna ungilayela ukuphi? Ukephi lo muntu? Uyashaya phela zistrong into zakhe. Hayi uyathakatha. Uyabopha. Hayi umona uyabona nje umona ngaqondana nami nginomona ngaya kuye. Kwahlangana umona nomona. Kwabopha kwafasa kwaqina. Athakatha. Ya. Wayivala into zakhe. Akasalungelwa ilutho lo mama. Zonke into zakho uyibophile. Ngivala zothi. Uvala zothi. Zothi. Ngivala zothi. Zothi. Vala zothi usho ukuthi uvala kwasana. Vala konke. Vala zothi. Ike ngiyangane kohluhlu ikhuluma kanjani? Oh. Wavala zothi. Wangasalungela lutho lo mama. Uphi undodakazi walo mama? Uphi umntana lo mama? Intombazana. Iphi ingane kalo mama? Ngiyayibona manje sibonakalisweni hamba nabantu abarong. Uphi umntana lo mama? Iphi ingane yalo mama lo ombambile? Ingane yakhe intombazana iphi? Zasha. Yekeleke, yeke indaba yengane. Yeke. Lo mama umambele hluhluwe. Yina nivalile empilweni yakhe, nivaleni. Into zakhe zonke zaphela. Zaphela futhi ngizoke ngibone. Uzokuboneni Ngizoke ngibone. ukuthini? Ukuthi kuzolunga yini? Wena mama uhlushwa ukuthi uyamazi uNkulunkulu. Uyamazi uNkulunkulu. Uyazi ukuthi abantu abakaNkulunkulu. Yamazi. Hayi awumazi. Hawu nami ngiyasonta nje. We. Wasuka lo. Awu. Uyasonta? Ngisonta. Mara uhamba ehluhluwe. Ngiyasonta le. Ngisuka ekhaya. Ngiyasonta ngihambe ngiye lapha phezulu ngisonte ngiprofete futhi. Uyaprofeta noprofeta? Hayi wena. Hawu ungani phela ngiprofeta ngokwabo laba ngathatha kwamama ngathatha nokwakhe lo. Imbono ngayithatha imbono ababona lutho. Wathatha umbono walo mama. Ngahamba nanyangeni yami ngathatha. Wathatha nokabani futhi? Nokamama. Nokamama. Umama kabani? Uma wakho? Ngathatha kwamama wami. Ngathatha kwakhe usisi wami lo. Nginomona. So okay, impi yasemndenini le. Impi yasemndenini. Yamkhulula namhlanje. Lengane niyenze le encane. Menze nomntwana. Lutho. Okay. Wena uthathe igift kagogo. Uphinde futhi wathatha igift yalo mama. Bebona lo mama bebonisa. Kodwa asaboni lutho manje. Wena njengoba uprofeta lapha esontweni lakho, uprofeta ngegift yalo mama. Ubona ngegift yalo mama.
kumnandi ukubona izinto ngento yomunye umuntu ne and abantu bese bayakuhlonipha bathe uyabona yona kanti akuyona yakho manje uzothini ngoba namhlanje phela ibuyela kumnikazi wayo musuthi angidlali phela uzokwenza njani usaqhubeka uprofeti alright singayifuna ukukhulula inkonzo ngiyayikhulula inkonzo manje msondezeni la mana lapho mama mtetele bhuti wena usemndenini angithi usemndenini angithi ngiyakubona nje usemndenini uyenzelani into esihluka nje dade wena yazi akangenzanga lutho kusami mona uyamsukana nje umona man awuzenzi na wena usetshenziswa usathana wena unawo umona usathana uyena ukufakela umona mayiqede wasekuvala ingqondo yathithibala ungasabona ingane yakini nezingane zakhe nengane zakhe ufuna uzuyisebenzisa ugift ngibuza ukuthi iphike le intombazana yini kanti lo ibuzayo wena uphe mntwana intombazana mntana lo mama intombazana uphe khona umenzeni ngathakatha izinto ezazibuya lapha ababethi bafuna umlobola khona ngathakatha uhamba nethunzi elimnyama ubelethe ithunzi wena wakhansela umshado yimi engithakathayo namfana bethu uzomlobola wagcina ngamlobolile ngeke futhi ngoba uhamba nethunzi elimnyama ngithi ha wena ubuza hey mina ngizima manje usabuza into engekho mina ngizima kabi manje hayi ke ngifuna yazi mina awu mina ngizima kabi manje unzima manje uyabona make nganyakazisa le nto yami enginyakazisayo hayi kuyacaca ngisacela uyinyakazise ngicela ukukunika ithuba uyinyakazise masinyane asingakhuluma mana lalela mana ke kahle lento ayinyakazisa sinoma kanjani mana yabona manje sikhuluma ngento okuwukuthi umuntu manje uyayenza uyayinyakazisa nami ngiyenyakazisa le yami kuyoba khona ukunyakanyakaza aqale wena ngoba mina manganyakazise yami ngeke isanyakaza le yakho hayi inyakazise kunikeza ithuba inyakazise nginyakazisa ngomkhonto kulungile phela nyakazisa thatha umkhonto wakho ndoda uhlabe ukhafela wenze yonke into bese uyinyakazisa ngithi mina bonke laba bala lolu khamba lami la ya ngeke baphumelele ngeke bazibaphumelele kunabantu abakukhamba lakho hey laba basekhaya ngathatha ngafaka yonke into yabo nje ngifaka kwasanje mamana ubani wezana lento ukuthi uthatha abantu basekhaya ubafaka ukhambeni yimi kanti nginomona manje uma bangafa bonke labantu usale wedwa ungabe sabe nabantu bakini uzothini ngeke bafe ngifuna abahlupheke babuye bonke babuyele ekhaya ufuna baphindele ekhaya uhluphekisa abantu bakini nakho ke phela bahlupheke ngenxa yomona futhi mase ngibatshela abantu laze lalibi idemon lomona ngivele ngithi nje lomona ngiyabatshela abantu ngithi laba basonta la kusinduse khona buka bayabheda buka kusha imoto buka kusha izindlu buka boze bayeke ukusonta labafundisi abathwele boze bayeke kusho mina ngihambe ngikhuluma utshela bakini ukuthi basonte labakini basonta kubafundisa abathwele yebo ngisuke ngiphethwe umona ukuthi vele mase besonta vele ziyangixaka ona sebakhonza kahle ziyaxaxa zangixaka naseqaleni hayi ziyangixaka lalela ke soqala kulo mama zonke into zanomama kusukela eqaleni owazibopha njengamanje uyasikhulula naye ukhona lapho kule khalaphashi ukhona phela lapho vele ungangenzi lutho ukhona naye lapho khambeni uyabona nje kokugcina sengintshontsha ukugcina ngoba phela wasephunyukile ya ngavela thatha ithawula ngikathi kushona usisi ngithatha ithawula angiyakhulumisa futhi leli thawula ke ngilikhulumise
inensila yakhe yonke ngiyakukhulumisa mana walithola kanjani ithawule lenzi kwakushoniwe phela ngithi ya kwangcwatshwa ya uwashila unekile ngathatha walithula efensini yebo wayokhuluma wayosebenza phezulu ngisebenza phezulu kwalo nje phela lona unamandla phela ibulldozer phela lona unamandla lona hey lona strong hayi unamandla lona uyabona amandla okuphiwa nje amandla azalwa nawo ibulldozer uqobolwayo ilo mama fanele ngabe destroyer destroyer hey futhi hey umvali hey ngimbambe phansi ngimbambe ngethawula lakhe mawuqeda umfaka lapha ukhambeni ulapha ithawula ke ngize ngilithathe ngilikhulumise ngalikhulumisa ithawula uthini kulona mokhuluma ngithi ngeke kuze kulunge lutho ene vele zibhede into zakhe bed into zakhe akaqashwa phela esikoleni aqashwe sibona i-degree le uyoza uyibona ufana nobani okay siyamkhulula lalela lalela ke phela ungakenzi lutho angithi ngeke ngisamenza lutho washesha wayikahleke washesha wayigcolisela kangaka uzwe kuthiwa ngizokwenzani uzwe kuthiwa ngizokwenzani ngibona uyasondela nje ngeke ngisamenza lutho kanti uma ngisondele kwenzakalani inzima phela wena yazi ngacishe ngafa wacishwa bulawa yini uwe Kanjani? ho usuyaphika yini mina wena ungikwazi laphi nami mina ngikwazi ungacishe wangibona phona ngacishe ngafa wacishwa bulawa yini wasuka lo waya lapha esontweni lapha neBay ya kwamoshakala ingacishe ngafa cha kudala bamqala madoda sesebhay namqala sesebhay lalelani bazalwane kule nyanga sengiyavala kusamcela nje ukukhulekela umama ngimkhulule kule nyanga ezayo uSeptember sengibuyile ku schedule sami soloku sithi nje nomfundisi le nyanga le uSeptember singena kuyo le nyanga le singena kuyo ngicela bazalwane ukuthi ibandla likhuleke kakhulu uyazi kunento uNkulunkulu angambulele yona concerning ama gifts abantu so lento ekhulunywa yilo uconfirma the same thing uNkulunkulu ungibonisa ama gift a powerful akini ninabazalwane but inxaki avaliwe ama gift eno avaliwe amanye antshontshiwe asetshenziswa aphumelelisa abanye abantu right so njengoba singena ku September the month of giving birth the whole month ka September sizobe sikhulekela i-restoration of every spiritual gifts bazalwane kwafa ama spiritual gifts lama natural gifts awangeke za operate without ama spiritual gifts ngazoba understand la hallelujah do you know ukuthi khona abantu abane star once wabane star istar sakho umsebenzi waso ukukhomba indlela i-direction e-right kunabantu abanama gift ofanele ngabe baphumelela ngawo i-gift yakho ofanele ngabe yakuphumelelisa but i-gift yakho ithathe yantshontshwa kuwe usele wena nento ongayiyona yakho sondelela mama sondela mama sondela ufuna ukukhulula lo mama lalela ke lalela wena yabona namhlanje ngikukhuza kokugcina yezwa mthakathi ngithi angizwa na yezwa ngeke ngisamenza lutho uyabona uke waphinde wamthinta lo mama ngiyafunga nasi angena umuntu ofungayo nje uke waphinda waya kulabantu bakho wayothatha into zalo mama wazama ukuvala lo mama yabona into ozoyibona yabona into ozoyibona angifuni ukusho yonke into lo mama oyithathele buyisa konke okwakhe sheshisa ubuyisa inhlanhla zalo mama ubuyisa amandla lo mama ubuyisa igift yalo mama ubuyise umbono walo mama ubuyisa abantwana balo mama bayekela ukulwa bayekela unxabana sheshaka ngizokubalela ka 7 1 2 3 4 5
6, 7. Azibuya. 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 Azibuya son akaphuma lapho khambeni. Mkhipheni. Akaphuma. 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 Lolu khamba ngiyaliphahlaza. Father, in the name of Jesus, I destroy this calabash right now in the name of Jesus. Lolu khamba olufalela abantu, olufalela izipho zabantu, olufalela inhlanhla zabantu, ngiyaliphula right now. Ngiyaliphula right now. Pum, mama lap. Pum. Pum in the name of Jesus. Come out. Come out in Jesus' name. Be free. Be loose. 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 Be free. Be free. Be free. In Jesus' name. Jesus' mighty name. Baba siyabonga. Ngegama lenkosi ethu Jesu. Ngiyayisila Nkosi deliverance yakhe. Ngegazi lenkosi ethu Jesu. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Shalani uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Woza la mama. Ingane kabani le? Kunjani mama? Ukephi la? Ukephi mama la? Ngephi? Ubaba Shabalala. Ubuya phi njengoba ufika? Uvela phi njengoba ufika manje? Ubungekho la. Uvela phi? Mana kunjani nabo khona? Unabapitlayo. Naba Nabantu abapitlayo. abantu abapitlayo yini upitla? Go. Oh kunabantu abachomayo. Upitla ilento yini? Oh. Bayapitla. Yebo. Bapitla ba? Ade bapitla lo muntu okhulula mina. Okade bapitlela lo muntu okhulula wena. Bapitlela mina. Bayangijwayela. Siyabonga deliverance baba. Siyabonga ukhululekile uNkosi umntanakho. Amandla ezulu amkhululile. In Jesus' name. God bless you, Mama. You are free. Amen. Baba, ngiyakhulula lengane ngegama lenkosi ethu Jesu. Khululeka mshana. Khululeka mshana ngikhansela onke ama-code emzimbeni wakho. I set you free now in the name of Jesus. Be free. Be free. Be free. Be free. Ubani mama igama lakhe? In Jesus' name. Ubani? Owam. Ngiyakubiza la ukhona phindela emzimbeni wakho. Ngena manje. In Jesus' name. Owam, ngena. Owam was pum. Puma lapho. Owam pum. Nakho. Pum. Ngena emzimbeni wakho. Baba siyabonga. In Jesus' name. Sekhululekile owam. Amen. Phakama sisi. Phakama. Ngicela bazalwane shaya uNkulunkulu ihlombe elikhulu. God bless you. Baba, kamsizandla. Ngiyayisela Nkosi deliverance yakhe ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. Kusuka ekhanda kophuma unyaweni. I speak the blood of Jesus, the covering of the Holy Spirit in Jesus' name. Amen. You are free, sis. Ubani igama lakho? Owam. Uvela phi ubuya? Ngizwa. Awazi ukuthi uvela. Okay. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu anibusise. Inkonzo yethu sifinyelele emaphethelweni. Cela simshayele ihlobo. Bethi ngizonikhulekela. Sesambile isikhathi. Ngalesikhathi ngiyazi ngisuke senisemakhaya. Kulongoda nonke ngizonibeka izandla. Ngizomthinta. Kuba bonke abantu abasibukele emakhaya. Bonke basibukele emakhaya. If it happens ukuthi uthe uyangena ku YouTube wahlangana nale ntshumayelo wahlangana nalo baba okhulumayo wathi ayawuthi ke ngihlale ke ngilalela uShabalala yaze yaphela
inkonzo wabusiseka nasekhaya ngoba khona izinto uNkulunkulu mangikhuluma abese kakubonisa zona athi nakuwe lento ekhuluma ushabalala nayo yenzeke ngicela ukuthi uzenzele ifavor uthi nje babashabalala nayi imbewu yami ngisacela baba ukhulume phezulu kwempilo yami uzoyibona into ezokwenzeka amandla kaNkulunkulu awubona akhulula abantu la phakathi nawe lapha ekhaya azokuthinta ulapha ngoba uNkulunkulu akana distance uNkulunkulu ufinyelela noma ngabe kuphi noma uphesheya nophesheya kwelwandle uphesheya kweAfrika uNkulunkulu uzofika lapho. Thank you very much for connecting with us. Thank you ukuthi ubukele our channel. uNkulunkulu omusa akubusise. I am your apostle MJ Shabalala. Salute. God bless you.